Sanibonani, ngibingelele kunina abahloniphekile. Nginethulela i-channel entsha sha ephuma eboxini nokuyi-channel eyokuthula izindaba. Le channel ihluke ngani ke? Ihluke ngokuthi izindaba zayo azithathi ihlangothi, azichemile, izindaba zithulwa zinjengoba zinjalo, izindaba ezihlabahlosile, ezinoju, azishuka khuthiwe neze sikwethulela zona nje zinjengoba zinjalo, ziqonde ngqo. Nokuyisi sizathu leso sokuthi usubscribe ukuze uzothola izindaba zishisa ngaso sonke isikhathi. Kuleli viki leli ngizoqala ngokuthi ke ngikuthulile izindaba ezihambe phambili kulo nje leli viki lonke nje imali lonke liphelele ezihlabahlosile. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ke ake ngivele ngihlala amaqozo kuze lezi zindaba lezi. Isigaxa ke esikhona ke engiqala ngaso esokuthi iMK imemezele umnumzana uJacob Zuma njengomholi weqembu. Nokuchaza ukuthi uma kungenzeka iMK iwine ukhetho lukazwelonke uformer president Jacob Zuma angaphindi futhi abe ngumongameli waseNingizimu Afrika. iMK ke kwaphutshuka ilist yabo yama candidates abazowasenda eParliament nokuvele khona umnumzana Jacob Zuma ewunumber 1 kuleyo list. Nongokujwayelekile ukuthi ma unumber 1 kusho ukuthi kusekuyena umuntu ozohola iqembu noma abe president weqembu. Nanokuthi ke iMK isiqali yakhankasa ke ifaka futhi uZuma ubuso bazuma kulama body la okukhankasa abafaka ezigxobeni. Okuvelayo ke ukuthi ngokwesazi sozomthetho sithi noma ngithi according to udirector wezikalalazi attorney umnumzana Impumelelo Zikalala uthi yena uZuma amancane kakhulu amathuba noma awekho amathuba ukuthi angaphinde eParliament ngesizathu sokuthi une criminal record kahle kahle. Nangomthetho weIEC iIEC umthetho wayo uthi umuntu akavumelekile ukuba seParliament noma icandidate ngeke iyamukele icandidate ene criminal record noma eyake yagwetshwa izinyanga ezilishumi 12 months or more, whereas uZuma yena wagwetshwa izinyanga ezu15. Okucaca ukusobala ukuthi kushuthi uZuma ngenzeka iIEC imdecline njenge candidate yeMK. Kodwa ke sizolinda sibheke iIEC ukuthi thini ngale kwaloko nje amanye amaqembu amaningi ezepolitiki aseqalile akhankasa lokhetho kwazi phela selisomomwe ukhetho ngoba lingomhla ka29 May, okushuthi nje kahle kahle sekusele izinyanga ezimbili kuphela before siye lapha na kufaka uXB siyovota. Kube sekuba okunye okugqamile futhi kulo leli viki esikulona ona kwizindaba ezingezinhle ukudlula emhlabeni kukamnumzane uBheka BK Mchunu obengumsakazi wokhozi FM. uBK Mchunu udlule emhlabeni ngolwesibili okumhla ka13 March kulo nyaka lo. Kube ukuthi udlule emhlabeni ephuthunyiswe esibhedlela. uBK Mchunu ke abantu abaningi abalala ukhozi FM bayamazi nje udume kakhulu. Futhi ngicabanga ukuthi abalandeli bokhozi FM noma abalaleli bokhozi FM bayazi ukuthi uBK Mchunu umuntu ojwayele ukubanjwa ukugula nje okungaqondakali, ubeno mhlawumbe aphelele umoya esasakaza ngoba khona nje isikhathi la waphelelwa khona umoya esasakaza waphoqeleka ukuthi aphuthunyiswe esibhedlela ebamba uhlelo lakhe lagcina selibanjwe umunye. So engathi umoya wakhe ungalala ngokuthula. Masihlabela phambili futhi sibheka ezihambe phambili kuleli viki leli. Okunye okuhambe phambili kuleli viki leli ukuvela kwabasolwa ngokubulalo aka enkantolo. So khumbula ukuthi kunabasolwa ababoshwa ezweni laseSwatini ababili abawandemande besolwa ngokubulalo aka. Labo basolwa bavelile ngomhla ka12 March enkantolo kodwa icala labo lagcina lahlehiswa umhla ka20 March. Futhi ke okuvelile ukuthi iziphathimandla kusamele zifaka amaphepha uapplyela iextradition, applyela ukuthi babuyisele khona la eNingizimu Afrika. Officials kuzothatha isikhathi singanani kodwa ke iziphathimandla ziphezulu kwakho lokho ukuthi zifaka amaphepha ezweni laseSwatini. Kanti ke abanye abasolwa futhi laba ababoshela eNingizimu Afrika abahlanu nabo bavelile enkantolo. Okugqamile kulokuvela kwabenkantolo ukuthi abasolwa ababili okumsolwa wokuqala nomsolwa wesithathu baliphika icala, baliphika balala ngomhlanje. Labasolwa laba uLindo kuhle Mkhwanazi okumsolwa wokuqala,
no-Eddie Miyeza okumsolwa wesithathu bayaliphika icala. uLindo Kuhle Mkhwanazi uthi yena akaze abulala u-AKA, uthi ngalesikhathi wayeboshwa wayetshela ukuthi uboshelwa nje ukubulala uWilliam Kunene. Wathuka amaphoyisa semtalabha efuna ukuthi avume ukuthi uyabandakanyeke ekubulaweni kuka-AKA. Uthi ke ezinye izinto azivezile uma apply ibhayili noma ecela ibhayili, uveza ukuthi unonkosikazi wakhe okhulelwe, waveza nokuthi futhi ipassport yakhe wayinikezele emaphoyiseni, waveza nokuthi futhi amaphoyisa wakhombisa la hlala khona, ngakho ngeke aze akwazi ukweqa uma ngabe inikwa ibhayili futhi uzokwazi ukunakekela unkosikazi wakhe. Kube sekuba umsola lo u-Eddie Miyeza. u-Eddie Miyeza naye ukuvezile ukuthi uyaliphika icala, wase wacacisa nje ukuthi kuzogqama masiqulu icala ukuthi yena umsulwa kangakanani. Kube sekuba ibasolwa okungulindani Ndimande, uMziwethemba Gwabini noLindo Kuhle Ndimande. Bona labasolwa laba bakwazanga ukufaka icelo zebail because bekunamaphepha angahlangani kahle, kusadinga ukuthi alungiswe abameli. Okuvelile futhi ukuthi icala lizobuyela enkantolo ngomhla ka-18 March. Masibheke sihamba phambili ke kuleli viki leli, ngeke ke sizibe nakancane isigaxa esivele izolo, inkunza yesigaxa esivele izolo kuLwesihlanu. Nesivele ngalesikhathi ukuqhubeka nokuqulwa kwecala lokubulawa kaSenzomiwa. Icala kaSenzomiwa seliyabhora ke. Liyabhora nje impela, ngifuna ukungasho umuntu ufika linake aphinda abhoreke futhi aphinda abuyele kulona, selento ebhorayo nje. Kodwa ke izolo uBongani Ntanzi ukukhipha esinye isigaxa ke efakaza ke ukuthi ubulawa kaSenzomiwa kwaku initiate uKelly Khumalo. Kusho ukuthi uKelly Khumalo umuntu ke owabiza ukubulawa kaSenzomiwa. Uthi uNtanzi yena ke bamnika imali, wathola u15,000 waphinda wathola u30,000 ngakho ukubulawa kukaSenzomiwa. Uchazile nje story sakhe, mhlawumbe mangafunda statement sakhe engisithathe kulinye lamakhasi ku Facebook. Sifundeka kanje statement sakhe sithi, I was briefed that the person to be eliminated or to be killed was Senzomiwa, and the matter was initiated by Kelly Khumalo, who was going to make a payment for the whole job. We were positioned accordingly. That Nkani would be the driver, Muzi would be the guard, and myself and Carlos will get inside Kelly Khumalo's house. Mapinda will be outside. I went in with Carlos and others took their positions as discussed throughout the planning. When we entered the house, Carlos shouted Phansi imali and cell phones. I started collecting money and cell phones. As I was doing so, Senzo jumped to Carlos and the struggle ensued, where one shot went off and the second shot hit Senzo as the firearm was pointed at his chest. Waqhubeka wachaza ke wathi at the hostel I received shuthi uchaza ukuthi kwenzakalani emva kwaleso sigameko leso. Uthi at the hostel I received 15,000 rands. I then left with Nkani to Johannesburg, where I slept over. The following day he took me to Davidson, where I stayed for some days. Nkani returned and took out a further 30,000 rands and gave me. Asazi ke noma lokho okushiwo uNtanzi kuyiqiniso noma kungamanga nje kusekuphekiwe, ngoba kuningi kuloko vele kulecala leli ngempela asisaqondi inqindi nasibhakela. Kodwa ke ngicela ukuthi uqhubeke uhlale nami, usubscribe futhi kule channel le ukuze uzokwazi ukuthola ezinye izindaba. Okwamanje ngizoqala ngokuthi ngibheke izindaba ezenzeka iviki neviki. Mangibona ukuthi cha kuyasebenzeka, ngizoqhubeka ngikulethele izindaba usuku nosuku.